Ngo-2018 uLieutenant Sindile Mfaza wanyuselwa esikhundleni sokuba ukhomishana wamaphoyisa. Uthe mengene e-ofisini wathela phezu kwenyakanyaka yento. Kwakune-contract noma kunenkontileka ye-FDI, inkampani ebizwa nge-FDA. Kwakuney'mali-ke ezayikhokhelwa yona. Uthe meyibona lezi zinto wase eyabona ukuthi hayi khona into eshaya amanzi la. Wamane wayimisa inkontileka leyo ngaleso sikhathi. And ukuyimisa kwakhe ngaleso sikhathi wasethi akube nophenyo olwenzekalayo mayelana naleyo nkokhelo ekhona eyenzekalayo. Sanibonani Dlokohlela le. Mufuna ukuzizwa lezi zitori kanye nezinye ey'ningi ey'landelayo, hamba ufollow ipage leNhlokohlela, uphinde ulike futhi, uphinde ulishare nabanye, uye nangama-favorite. Okay, asingene endabeni. Njengoba sengishilo, uSindile Mfaza ilowa ukhomishana lowa owadlula emhlabeni ngesikhathi se-COVID, okwacatshangwa ukuthi naye ubulawe yi-COVID. Emva kwesikhathi kwaba ney'nsolo zokuthi no, ngathi ubulewe, kwase isidumbu sakhe siyambiwa, saphinde sashekwa kabusha. Kwatholakala ukuthi hayi no, ubulewe ngempela, ufakelwe ubutho obuthize bokukhanda amaplastiki noma ubuhlangana nezinto zamaplastiki ey'thize. Umfazi-ke uyakhuluma, ngisho eselele kobandayo umgodi, namanje uyakhuluma. Washiya ibhuku elibizwa ngokuthiwa yi-pocket book, abhala kuyo yonke izinto azenzayo. Umfazi-ke la isitori lesi esixoxwa omunye untatheli ozimele, uBas Kruger. uBas Kruger uthi kunenkohlakalo enkulu eyenzakalayo. uGeneral Mfaza le owayeseyibambile. Indaba iqala ngokuthi umnyango waka-Economic Development Institution Industrial Development Corporation wakhipha isamba semali ethize wasinika inkampani ebizwa ngokuthiwa yi-AgriVenture iCapital ukuthi akabakhele isoftware noma ubuxhakaxhaka lobu bezamakhompyutha obuzoba imfihlo noma ubuzokwazi ukubeka ulwazi oluthize oludingwa uhulumeni noma iminyango kahulumeni. Wase ukhokha isamba esithize ngaleyo mali. But before siye lapho, asibuyele emuva. Yiphi lobuxhakaxhaka lobu owawucelile ukuthi u-AgriVenture lo umakhele bona? Ubuxhakaxhaka lobu sebutholakala laphana kwi-department noma emnyangweni wezamaphoyisa ususebenza khona. Lobuxhakaxhaka-ke buhlukene iy'ndlela ey'ntathu. Okokuqala, kubizwa ngokuthiwa i-firearm permit system. I-firearm permit system-ke le indlela le okubhaliswe khona zonke iy'bhamu ey'khona la eSouth Africa. Iyona le yenza ukuthi uma ngabe kusebenze isibhamu noma ikuphi endaweni ethize bakwazi ukusilandela basithole ngoba sisuke sibhalisile ngaphansi kwalolu hlelo. Eyesibili kunenye ekuthiwa i-property control and exhibit management system. Lena-ke yona ibhalisa kakhulu amacala. Lena ibhekelele kakhulu izinto ey'fana nolibofuzo noma ama-forensic. Iyona ehlanganisa kakhulu izinto ey'njengalezo, kanjalo futhi nobuchwepheshe bezey'bhamu nawo bonke futhi ubufakazi obuba khona emacaleni. Uma ungabe unalolu hlobo lolu kushuthi uyakwazi ukubheka ukuthi ubufakazi abulahleki futhi akekho odlala ngabo. Bese kuba inalolu lesithathu nokuyilona lolu lwesithathu nokuyelokugcina libizwa ngokuthiwa i-VAMS Intelligence System, i-VAMS Intelligence System. Lona-ke luhlanganisa-ke iy'godi ngey'godi nama-province ngama-province ubugebengu ukuthi buxhumana kanjani, ukuthi ubugebengu buyenzeka benziwa abantu ababodwa besuke behlanganisa ama-province ahlukene. Lolu hlelo-ke lunceda lokho ukuthi libambe leyo nto.
Ngaphandle kwalezi inhlelo zontathu noma lobuchwepheshe nobuxhakaxhaka obulekelela wobuchwepheshe bamakhompyutha, ngabe akulula ukuthi amacala akwazi ukusolveka noma ukuqaqeka. So akucabange-ke uma ngabe wena ucontroller noma ulawula zona lezi lobuchwepheshe lobu ukuthi unamandla angakanani. Okay. Lokhu uphenyo lenziwa uyena lo Lieutenant General Umfazi uCommissioner ebambisene no Richardson onobuchwepheshe nayo kwizinto zakama-IT noma zamakhompyutha, ukuthi baphenye ngempela ukuthi le nkokhelo engaka yenzeka kanjani futhi yenziwa ubani. Kwi-affidavit yakhe-ke uRichardson uthi kwafika indoda ethize ebizwa ngoDerrick Williams eyathi kunenkampani ethathe umsebenzi wabo yawubhalisa ngaphansi kwabo, ucela ukulekelela ukuthi lowo msebenzi-ke ubuyele kubona. Umsebenzi lo ilo bathi u-FPS, u-Firearm Permit System, lesiqale ngayo lapha phezulu. Uthi bayathatha-ke lowa msebenzi ngokusho kwabo ukuthi ibona abawenza lowo msebenzi. Le ndoda-ke, le nkampani ethize, le nkampani le ibizwa ngokuthiwa i-Forensic Data Analysis, iyona-ke lesokhuluma ngayo kakhulu, ulibambe igama, i-Forensic Data Analysis, iyona le egcina ikhokhelwa, esakhokhelwa namhlanje, ekuthiwa isidle imali engaphezulu kuka-50 billion la eSouth Africa emaphoyiseni kusukela eminyakeni mhlambe ngo-2010. Empeleni uWilliams wayeqamba amanga, wayengayi-oni noma wayengamele lobuxhakaxhaka lobo. Empeleni into eyenzeka, u-FDA le yathenga lobuxhakaxhaka ngesamba semali ewu-350,000 kule nkampani esithe i-Agri Venture Capital, owawucelwe ilowa department waka-economy ukuthi udevelophe noma uwenzele lobuxhakaxhaka lobu okhulunywa ngabo. Khumbula ukuthi kunesivumelwane esakhandwa phakathi kwe-department le yaka-economy kanye nale nkampani eyayinika ukuthi iwukhandele le software ukuthi abakwazi ukuyidayisa. Mase beqedile yonke i-products noma umkhiqizo lo uya kwi-department le uzosetshenziswa uhulumeni, bona akufanele babe nawo ngisho ikhophi yawo. Into abayenza-ke bona babe sebedayisela u-FDA ngo-350,000. U-FDA wahamba wayodayisela noma wathola ithenda eminyangweni wezamaphoyisa. Khumbula le program ikhandelwe yonke iminyango kahulumeni. Laba-ke basebeqonda umnyango wamaphoyisa bawudayisela le program noma bathola ithenda ngale program eyayibiza u-458 million. Bayithenge ngo-350,000 kodwa ekungeyona yabo, akuyona yabo, bayithengile. Uma ngabe sebethola ithenda kuhulumeni, ithi ithenda yabo izoba u-458 million. Ufakazi-ke lo nophenyo olalenziwa uCommissioner lo Umfazi ebambene noRichardson. Sizoqhubeka, ayimile le ndaba. Ngishilo ngathi isigaxa lesi singakaze sizwe umuntu. Sofuna ngempela ukuthi ube namanzi la eduze ukuze ungaquleki. Ngiyabuya inhlokohlela.